Sesibatholile ukuthi bakephi, sonze njani? Azini futhi asifuna amaphoyisa. Amaphoyisa. Sifoneleni speech mfethu umuntu walengane. Okay, mfonele. Sheshisa phela bazoze bababulale. Angeke beze bebabulale. Manje ucabanga ukuthi bazokwenzani pho? Angazi. Ya first speech. Sure mfethu. Ubusuzwile ukuthi mfethu intombi yakho mfethu bayithumbile. Ubusuzwe ngobaba bakutshenile indawo la abantu la bakutshenile. Abakutshelanga kanjani manje? Hey nawe mfethu masusho lezi zinto zakho sethothini, thathe yani mfethu. Khefe silana mfethu la indawo yembi, angisibiza indawo yembi la sesikoleni. Ya mfethu sila uzosica la naye. Sure. Azisithini ngale ntombazane. Yo. Saqhamuka nomuzethi la ngibole ifoni. Mhlawumbe ngihleli nje sengiblokiwe kade phela ngifona. Hawu. Ngeke. Izet. Sithando wenze njani mfana? Hayi ngeke ngiyacabanga la. Kade phela ngagcina ngihlangana nentombi yami la. Ngiyayifonela, ifuna ibambi, ingena voicemail. Angazi noma sengiblokiwe yini, angazi noma ngingakwazi yini ngibole ifoni yakho ngizame ngayo. Mhlawumbe sengiblokiwe nje ngeke. Hawu nenhlanhla uba ngiphethe nayo ifoni awuyizama bo. Ayi ngeke. Sithembe ukuthi airtime ikhona. Hayi khona ithanga. Labantu bethu abafiki bethu. Ngeke sibalindile nathi. Awunapha nabo. Yes we madoda. Sanibona nani madoda. Kaphile kodwa wenkabi. Siyaphila. Ayazile ngalokho ke. Baphi ke labafana lapho? Hayi bakhona ngala. Ala. Amen ungaqali ba direct. Tshenani mfana wenu lo uthi ahlukane nokufuna intombi yami la. Uyezwa ke bhuti. Eh, ngisiza abafana. Fisa khona. Yes, baba labantu. Ayibo phela mina ngeze ungishisele ukhakha ubufuna usizo baba. Hawu. Azwanga. Ningishana. Shana baba labantu. Chazela mina mani. Baphi labantu wena? Ilo. Eh, baphuthuma. Eh, wena man. Baphuthuma baba labantu. Baphi labantu? Okay, bala. Sofika uhambe uhambe. Sambeni uzosikhombisa. Ngiyangishana. Hey, uzosikhombisa. Hey, baba, kom. Uqonde uthathe u-right. Maqeda uthathe u-right uqonde kancane uthathe u-left. Qeda uthathe u-left uthathe u-right ya. Dawula ngempama yende mfana meza. Right wena. Ngizobophayi la. Ngiyantshela nje mfuna. Hey, get man. Eh, down phansi. Uyawuchaza man. Hayi man une down phansi. Eh kahle la ngithi ufuna ukuthina ngithi chaza baba. Uzohamba uthathe u-right. Qonde kancane uthathe u-left. Ehhe. Phinde futhi uthathe u-right. Eh mshana uzositshela ukuthi bawuphi labantu noma. Setholela thina mfethu. Sir. Eh, uthule wena, uthule. Ukwahlula. Ufuna ukufa? Yani mina ngicane. Emadoda nibe ibhamu phansi. Ayikho uzongiphethe isibhamu. Funa imali, ngiyodlala. Sibafaka. Ophu speech. Then. Eh mawo. Sungangena. Eh wena. Unogoloza ngiphi? Hawu lo uyagoloza lo. Wasisile. Ha. Anthi ngidlule bafethu. Ekusemadoda. Ekuseni. Ekuseni intombi zethu. Sawubona bhuti. Sure, sure. Ekuseni. Nithatheleni iy'ntombi zethu. Kahle ninkonkotha la nina. Jojo boy. Ziveze boy ungayifihli. Mehlo madala boy. Asakwazi. Sibona ngokucasha. Sakwazi. Ngeke isicefe wena duze ngangezwa. Bese madoda, thatha isipili esingaka nithi uzokhindepha intombi zethu kanje. Siza mfethu. Khuluma nawe. Faka inhlamvu. Aphinde yenze into eyenzile njengamanje. Akho nje ngesibhamu lomuntu, uyazwa? Ngiyabona abafana bami. Amandla. Yabo nje wena otherwise, zonenza other ways. Nizana uspeech nizwana. Nizana uspeech ngibona ungafuni ukubona ngihlanye. Nale ndawo iyanuka nje bafethu cela nisiza bandla Asenzanga lutho thina. Asithi sibizele yona la speech. Thoma sambe. Uthi Sonda kanjani? no Sishaya ngenyuka. Ukuhamba bafethu asenzanga lutho. Bayishaya ngani? Sishaya ngenyuka 10 10. 10 10. Ngisho mina nginkinga. Lalela. Asenzanga Mfethu mfethu ngihlanyise. Lalela. Lalela. Mfethu mfethu pam pam. Eh nana. Tshela nje into yakho la. Wena into yakho khona intombi yakho nje yesibhamu yeso. Sifika ngaleni. Didela futhi. Umsebenzi wobanga U30. Ya, ngifuna u30 dollars. Oh, bathi bacela 15 rand. Ngikuzele bongo yakho manje. Into eyenzayo. Speech mfethu. Bafo, usenyathele emsileni. Ngikunikeza. Susa le Yakhehlisa isibhamu. Nawe susisibhamu. Njengamanje. Sisibhamu. Ubulala umuntu. Awazi Sayifuna wena. Ngumshana mina. Wakwazi ngumshana. Umshana egomisa umshana. Klapha kweseke fana. Speech of Joe this. Speech of the ghost. Esilindile manje, silindile la. Yeso. Mina ngihlanganisele 30,000 win, 30K win, yeso. Ngifikele nawo manje. Bafethu cela nisiza nixabana. Fuck on. Wena uzothula Inyanga Hey, ngithule nani manje, thini manje? Funa ukuhamba thina. Inyanga eyodwa boy ukuthi uhlanganise le mali. Inyanga eyodwa. Uri kanjani okay? Siyadayisa. Inyanga eyodwa. Asiphele, thula. Shesheke manje. Asiphele. Hlanganisele imali. Shesheke manje. Wena tshelile into yakho. Khuzile, qala khuluma naye kuseni. Bangangilalela, thanda mase kunje? Akuthanda lokho? Jomixolisa. Wena ngibuke, akuthanda lokho? Akusiyona itherapy le madoda akuzini. Usozitela, yeso. Wena lo mtshela, yeso. Wena wokugcina yakhuluma nawe, yeso. Usilusu la mina, yeso. Sayifuna le mali. Bafethu. Bayokhathi. Bafethu niyasinika le mali noma nanisiniki. Nasikhuluma into Ngitshela nje esingayenzi. imali, awuzwa ngitshela nje nje imali. Ya, siyashaya Andike, imali. uma thina labantu laba nabafica bethintekile ebusweni behobhekile. Bashona ilanga namhlanje. Bese Uyomona. Ngabe Ukuthi nasiza bafethu. khathweni kuyaphela. Uzosehlisa Isithola le nje. Uzokhomba ngaso enihamba nayo. Uzwani? Uzophatheka utheni? Ungazi ngisazi. Ukhatheka la, ngekho imali abanoyithola. Hhayi ngeke. Ngifake u-voicemail. Mhlampe ifoni icishiwe ngeke noma sekukhona omunye umuntu oseceleni ngingamazi mina. Hhayi ngeke. Ucabanga kanjalo? Kumele ngiyisukumele le ndaba ngeke. Akukwazi phela. 3 days zonke. Awu. Eh. Eside isikhathi ngempela ungamboni lo muntu. Awu ngeke side ngempela ngeke. Awu. Imama manje uhlanganise khona ubhuti wayo mhlawumbe. Cha angihlanganile nobhuti wayo angibanga nakho ukumbuza ukuthi awu uphi usisi wakho. Ngile ngaxoxa ngezinye izinto ngavele ngakhohlwa uyena. Sengikhumbula manje uma ngihleli ngedwa. Uzomele uthole yena ubhuti wakho ubuze yena. Hayi ngeke mhlawumbe ufelwe yifoni nje angazi. Eh, kumele ubuze ubhuti wakho ukuthi kwenzakalani ngosisi wakhe. Hayi ngizozama ukubuza yena uma ngimbona. Hayi ngeke. Kwazi phela. Sabadayisa labantu. Abafethu. Ukuthi bazosidayisa. Bamlomo wena. Akathula wena. Bayokhathi. Sifuna ukuhamba. Ngikhuphela labantu. Abafethu. Ngikhuphela labantu. Ngiphume ngiphelele. Ungangithini? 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 Bafethu, sikhuluma njalo. Tawani bafethu, bafethu, bafethu. Ungangithini? Tawani bafethu. Ewe. Bafethu, mfowethu, uma bafethu. Okay. Khulumani nje manje. Abanye. Khulume. Ngani wena? Ukhiphe lesibongo sakho lesi wena istingla. Istingla. The wise. This other ways. Hayi mayokhathi asali. Asali mayokhathi asali. Sala la. Bafethu. Abanye abaphumeki. Inyanga. Speech. Futhi umnyango. Umnyango dolo. Kanti iziphi Ayiphume le bafethu? Akuzwakali yini bafethu? Azolimala. Azolimala. Asiphela mina. Phuma naso isibhamu. Sazodila nawe. Ngoba bengishilo ke bafana. Sicela. Umshana lo. Maxovela. Iyo gilika. Ngoba bengishilo bafethu. Ngininikeza inyanga eyodwa. Inyanga eyodwa mfethu. Ukuthi ngihlanganise. Wena uthatha imali kanti ikhiwe esithandeni. Bukani, bukani nje amagama kanjani. Iyo Clover. Ayosho phamalat Clover. Bonsimbi lento. Soyidayisa. Ngoba iclover. Maxovela. Xovudaba. Xovana. Wena useyini umshana. Umshana, Umshana ni. Uzoncilibele boy. Yo yes. Uzoncilibele mfana. Yazini imali enzu ngilethela khona manje yazi. Ngize imfuna nginyanga yodwa. Ngize in one week. Ngilethela njengamanje. Manje ngithembisa ukuthi abogele ngaphatha kahle. Yes. Seswana. Le mali Mina muzoyiphutha. ngiphuma namhlanje bafethu ngeke mina hayi ngeke. Sothini emakhini, sothini. Iyovala umlomo wona. Ayibona. Wena maye ukathi ungawusijwayela. Lento engisho bafethu sengikhulumile usuku ngininikeza inyanga. Mina ngiyasukuma Ngoba ngiyahamba. usushilo futhi ukuthi ngisho nale week uzokwazi Sukuma uya. ukusebenza. Sengikhulumile sengiqedile. Cha bafethu ekhaya lethu kade Eh, sihambile fala umlomo. sihambile. Ngenzeni Fuck bafethu, wena. Nabantu siyabadayisa. Ore kanjani yoki? Sabadayisa. Useshilo. Sozozwa wena. Sozozwa ngakhosi. Bye baba. Ngicela ukushiya ukhisi madoda. Dawa. Kokhiso chef. Mash. Lana ayikho imali. Mash wena. Yo wena. Ayibo kanye sisilinde bala kunini sihleli. Sengiqala nokubhoreka-ke mina manje. yo. Akhululeza ubani lo muntu esimlindile. Hawu okay ngiyakuzwa. Hayi ngiyakuzwa. Ayibo Nkanyezi, kuyena lo sesethi untshengisa yena efonini izolo. Yeah. Hayi ngifuna ukumbuza. Phela wena ngikukholwa unazo lezi zinto zakho. Bheka lena Nkanyezi. Sawubona. Njani? Ubuza umuntu wakho lo Umuntu wami. akuchafelanga lo. Ah, cha. Hayi, angikholwa lo unazo lezi zinto zakhe. Hayi ungahlala. Njani Nkanyezi? Hayi ngiyaphila. Bungibizile. Ah, bekubiza lutho ngifuna ukukhombisa intwana i-proof ukuthi ngitshona. Indaba yakholwa. Hayi bengakholwa. Yazi ngibize ekhaya indaba leli singavele sibonane kusasa yabo. Hayi ayikho inkinga. Right but Hayi ngi-right. Bye bye. bye bye. Amshana. Yima yogathi. Kamba kanjani? Ngithini mfana kithi? Awusho indaba lezi yangisime kanje. Ngithule ngicabanga yona leyo ndaba boy. La bafana bafuna abakhokhe. Ya kumele bekhokhile. Nalo spiritual uyavezenza spiritual. Hayi kululeka ngaloyo. Ah nalo mfana ethi ubaya. Kululeka ngabo bonke. Hayi laba. sengithi ubaya umasiphere. Kululeka ngabo bonke nje kululeka. Bona into ashoda ukuthi abayenze kumele bekhiphe imali bezolanda ngokwabo kuphela. Yabo. Imali thina esiyishaya ngayo. Hhayi umningi. Imali bangayilethi ngoba ngenzeka mhlawumbe bazosihlasela. Funa sihlangane. Yabo. Hayi kululeka ngalapho. Awu umxo uphi? We umxo mfethu khona la saye khona cabanga mfethu. Hawu ma. Uthe ngenzeka angaqhamuki yabo. Ah okay hayi. Kodwa yena akhululeka. Hawu dala bafana. Lona lo daba lolu hhayi silibambe ngohlelo khululeka. Ya. Hayi lo funa bakhokhe laba ngeke bajwayelane ngempela. Abazokhokha ungasabi nami. Hayi uzokubona mfethu Ngokubamba. ngaseshuka naye. Moja moja wakhathi. Moja. Hawu nangu speech. Ngaze uphetheni lapha phakathi? Mhlawumbe imali nje kwazi ba. Imali? Eh, Hayibo. Yes, uthotheni. correct. Bafethu. Sosifikile plan, yiyo imali abayidingayo le. Ukuze sikwazi ukuthola amathekeni. Imali lena? Ya, ngasho nje athi imali. Utheni kuwena? Ngizozama ukuthi imali. So uplan uzifunela amajita asiphathele kuhlangene kephi. Abantu ready? Yeah, straight. Uphi score? Hey, angimazi lo mjidi. Hayi kumele ukuthi usawugada iy'ngane. Singayihluphi ngaye kakhulu. Besisebenzeni uplan manje. Ngizomthinta ama-fish lapho. Awumeke. Pho manje imali sobanikeza yona. Ngempela. Ish, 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 ish. Udla upopopo inkabi. Iraza. Hello? Ya, speech okhuluma nayo. Ya, into yakho sengihlanzisile. Yebo madoda. Manje nithini ngendaba labafana laba? Kwase sihlangene nje. Seniqala ukukhuluma. Shawalo. Kuyabanda ngizokhuluma noma ngikhuluma. Phela abafana azi bekubamba inkunzi mina khulumisa mina. Bakubambile nje inkunzi. Bahluleka. Nami angazi ngibanjwe nje. Nabo abantu benkunzi ngabe bayakhuluma. Sosiza nina la. Cha wena ubanje mina ngaze ngabe buda wathi hayi. Labafana kumele bashawe. Baxove nje bashawe. Sekuyini phi athi yini enaziyo ukuthi lafana benzani ngesikhathi mina ngisanda kufika vele. Ukuthi benza lafana ngesikhathi yabo ukuthi ngisube kephi imaphi ama weakness abo. Yabo into kanjalo. Okay. Yazi into ecika la ukuthi labantu laba bayafana nathi yabo leyo nto. AmaZulu lawo lasamaZulu. Kodwa bayahlukumeza labantu. Abasihlukumezi, bayanihlukumeza. And uqinisile bayanihlukumeza, hayi ukuthi bayahlukumeza. Khombisa isiZulu sakho baba. Siqonde nje isiZulu. Eyi. Inkinga le. Kodwa phela singakwazi ukumsiza. Ngithi ngithi sihlangane and ngithe ngithonto zona right. Yeah, but ngicela singahlanganeli endlini namhlanje, sihlangane ngaphandle. Beyithoyilethi leliyana. Shuthi phela-ke uma kungenjalo, shuthi uma ngiyajika nayo. Yeah. Ngiyeza manje. Isikhathi nganingi isikhathi singango-30 minutes. And naxo singakamezelani, sheshe ufike. Sibheja imali ngempela lena. Kuyona imali le, ingozi sheshe simali. Twist kumele be fast ngempela ngempela manje. Ungasijampisi uphise isibhamu, ungasifezi isibhamu lapha. Yes. Hayi, Isibhamu khululeka, usiveze nokushubile. Futhi angifuni ukuqala ukudubula, ngifuna uqala uveze isibhamu. Yabo? Udubula sekushube ngempela. Kodwa mina ngizoba senkingeni. Mina ngizoyimela yonke lento le. Ngifuna ukulimaza abafowethu. Ube yangami uma ngithi ngihambe ngedwa. But angifuni ukulahlela ngaphandle. So sinyakazile. Oh, kancane nje. Sawubona, Yebo, unjani? ngiyaphila. Kwenze njani lezi nsuku anginaka nje? Ngibhizi, Ubhizi ngani? umsebenzi. Sebenzi wona muphi lo? Ngiyasebenza. Wona muphi umsebenzi? Asikho isikhathi engingothi ngikutshele. Khona umuntu ojola naye angithi. Angijoli. Wenzani pho ungajola? Akujoleli muhle kanje. Ningayenza phela leyo nto. Hayibo. Singayenza kanjani kodwa? Kahle. Akusoze mina ngakubhanqa. Vele Kodwa thina kumele why vele thina mfethu sihlangene la ngoba mfethu awubanje umuntu wakho awubanje umuntu wakho awubanje umuntu wakho awubanje umuntu wakho. Ngaba ne-worried nje bafethu. Kwenze Cha. njani? Asikho ne-worried ukuthi kubanje abantu besifazane. Inkinga yethu lobugebengu lobu bebambe inkunzi abafana laba. Basiphilisa kanzima. Kumele kushawe o-7 manje iminyango esikhiyiwe ngenxa yabo laba. Kumele lulungiswe phela udaba labo. Kumele sifike nge- Kuzomele ngihambe-ke mina khona message engiyitholayo la. Ithini leyo Lungile. message? Message yani le. Hayi ile message engiyitholayo la izwa lokho. Ungabe uthi uhambele siphokosa uThemba. Awuyena vele yabo. Mewudlule la esitolo yabo leyo nto leyo. Mhm. Khona into encane ngifuna umphathela yona yabo. Okay. Awu Themba ngamgcinani mina. Busy niyamlapha lo muntu niyamlapha. Ngabe uyafa lo muntu. Awu. Senza umngcwabo lapha sidle. Uyafa. Yonke ijahile ukudla wena. Hayi akafi. Ukudla nje ukudla ukudla ukudla. Yonke ijahile. Ngempela fana yaseyabhora lapha ngasekhaya sashona. Angisaye benikhuluma yabo. Asafi ngisho yedwa. Awufese sidla ama-rice adayiwe. Awu. hawu, hawu. Kahle. Nami ngithanda kakhulu ukudla. Ngithele li-Retex lo uvale isitolo. Imali bafethu hlanele ama-rotes lana. Imana nisho ukuthi ngihlane sihlanganele ngani? Sam. Sam. Hayi. Ngisimo ukuthi ngimashe phezulu nami ngeke. Ekhona la ngiyakhona. Hlangana nami. Kusayidladleni kancane. Sam. Asimthathe. Kusayidladleni. Awusadladleni yodwa. Uyangazi nje. Uzoyenzani pho? Uqhubeka ngijole nawe. Futhi ngivume umsebenzi nje kuphela. Oh. Sobona. Hayi, iPhone engathi iyakhala. Hello? Ongeza manje. Ngifuna ngiphuthume ekhaya ikhona. Yabo? Funa ngihambe. Hawu, ufika nje suyahamba njalo? Ya, ngesipani phela. Angihlali. Yabo? Ungathi esipanini ubuye entombazaneni. Hawu, kanjani manje? Hawu, ngemsebenzini namanje. Ngizokubona. Sorry. Ya njani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Waphatha amahewu uyagulani noma mhlampe bakhethile. Hayi angiguli futhi akekho umuntu oyethile mina. Pho amahewu Ngiphathele umngane wami. yena uyagulani? Ya uyena ogulayo umngane wami. Oh, phela mina ngazi ukuthi umuntu uma ephethe amahewu nje something wrong noma uyagula mhlawumbe. Hayi kuyenzeka phela umuntu uthole ukuthi yabo womele nje amahewu uma kushisa ilanga kanje yabo. Oh, Eh hayi ngoba usegula nje kuphela. Ngihlezi ngicabanga lokho nje nina. Hawu sazi lokho thina. Hayi bo. Hayi kusesikhathi songekho njalo kumele ukwazi lokho. Okay. Ah, So hamba kahle. na usale kahle. Ayo Nkanyezi bro. Bengakukholwa mfana. Yo, bengakukholwa mfana ukuthi uphatha ngempela lo yasisi. Wayitshela ukuthi uyadlala, wayitshela isistera lakho. Ingakho na ufuni ungikholwa-ke. Hayi bengakukholwa ntwana. Yo. Mfethu uthinte ngaleliya mama lakho mfethu leli Awu, mfethu. lakhe. Hayi bengakabuyi mfethu lo izolo mfethu. Angazi. Sure, mfethu nawe uthi uyalithanda ngempela leliya mama. Hawu nawe uya understand nje ngithanda ngempela. Kahle lo mfethu serious. Hayi ngiyawula. Serious. Mapeka awubuyi. Hawu mfethu. Awu asambe sompela, uhambe sompela. Asambe. Ngithanda ngempela ngempela. Buka mfethu. Oh, ngithanda ngempela. Phela manje sitsha singiyadlala. Sema nanto yakho. Ngihamba kahle. Bese kuvulelileke yabo ngase ukushala. Oya, ngiyabonga ndoda. Ya bese kuvulelileke. Salahleka isivalo. Ngiyabonga mndoda. Imali Themba usho. Esibhedlela uyile kodwa. Eyi, angaze ngiye esibhedlela. Kuzomele phela uyosho ukuthi uphethwe yini manje. Isibhedlela ayi ngeke. Awuzwani naso. Ngizwani isibhedlela mina. Awu itsotsini. Qoy. Thini madoda? Ngicabanga ukuthi kuzoba ile ndlela esikhulume ngayo madoda. Bazothengiswa nthi no guns and no fight. Amanye amagama ngicasise akuliwa. Awukhuluma iphutha bhuti. Thina sisha ngento esize ngayo nithathwa ngokwenu. Sihlukane nani. Khuluma endodeni. Indoda engathandi ukuthi izinto zibe zimbi. Indoda esheshayo. Ngibela isenta Mama yogazi. le mali le. Mibela isenta 2013. Hey, senzo uthatha Siyekele phela. Mani vele najaha manje. Sifuna ukuhamba thina. Mawugathi. Uthi siyekele phela Matetele. manje thina sifuna ukuhamba. Badedele mayogathi. Ngeke la dola. Ingubo. Indaba nisenze ilima nini? Indaba nisenze ilima nini? Indaba nisenze ilima nini? Indaba nisenze ilima nini? Senze ilima. Samba, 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 samba. Wena lo? Imina lo. Ah! Abofa toti. Abofa. Abofa. Mnele lo mahewu. Bawayini la. Akafe lo. Akafe lo. Akafe. Bawayini la sithende. Losingani lo akafe lo. Sithende. Ngishele kwi-meeting wena ufunani manje la? Ngikulandelile. Eh? Ngikulandelile. Bangifeleja le. Hamba ofa wena. Sithelela ngengculazi. Ufuna ikhekhe? Emsodla ikhekhe bye. Ufuna ikhekhe? Eh? Oh, mina sikhotheni. Abofa toti. Umebe emngcwabeni yangizodla ma shit. Hayi Themba mfethu ngeke kuzomele uhambe esibhedlela. Eyi ngizwani isibhedlela umkhulumile ma inyoko. Yabona usunje angithandi mina futhi Themba. Ngizwani isibhedlela. Awusho kubani lo mfana lo mfishane njalo ukuhamba naye? Ngisho ba uNkanyezi. Angazi phela mina. Hayi udaliwe. And ave sifanelana. Ubani manje lo magula? Ugulela la kithi. Sanibona kusisi. Yebo. Yebo kancane sisi ngicela lo sisi kancane. Yaphila sisi wami. Ngiyaphila. Usisi wami ubani igama lakhe? Ane. Anetha. Hello Themba. Eh sisi wami la. Ey. Ngumuntu ophila ngekhekhe sisi wami. Ngicela ukuthi isikhekhe mina sisi wami. Ikhekhe Ya uphila ngalo. uyahlanya ngekhanda. Serious.